Ukapteni we-Orlando Pirates u-Innocent Mayela uthe iqembu lisagxilile njengoba lilungiselela ukudlala ne-MC Alkmaar emlenzeni wesibili we-quarter final ye-CAF Champions League e-Orlando Stadium namuhla kusihlwa. Amabhakabhaka ahamba phambili ngo-1-0 emlenzeni wokuqala futhi afuna ukuzola ngisho sezwile ukuthi umqeqeshi oyinhloko uJose Rivera uzohamba ekupheleni kwesizini. uMayela uthe abadlali bakhulumile ngokuhamba komqeqeshi kodwa bavuma ukuthi akumele baphazamiseke. Njengamanje inhloso yabo enkulu ukwenza kahle kuyo yonke imiqhudelwano abasayingxenye yayo, i-CAF Champions League, Betway Premiership ne-Nedbank Cup. Uphinde wathi abadlali abakhulumi ngokuwina i-Champions League njengesipho kuRivera, kunalokho bagxile kulokho okumele kwenzeke njengamanje ikakhulukazi emidlalweni ozayo. Umqeqeshi uRivera uyavumelana noMayela, uthe lesi akusona isikhathi sokukhuluma ngokuphuma kwakhe, akugxilwe kakhulu kumdlalo abazowudlala ne-MC Alkmaar. Uncome iqembu lase-Algeria wathi Pirates kumele idlale kahle ukuze ifinyelele kwandulelo wamanqama, yize ikusasa lomqeqeshi selisobala. iPirates izimisele ngokugcina ifomu yayo enhle nokuqeda isizini ngamandla.